Ngibingelele-ke babukele emakhaya, ngibingelela ngaphansi kohlelo lethu Ungiyaziswa. Babukele emakhaya, ngibingelela yona-ke ingwenya edla ezinye iy'ngwenya. Babukeli-ke namhlanje sibhalele osisi la ehlelweni lethu, kodwa-ke babukeli nani niyazi anginawo amaningi. Ngicela-ke sike sizweleni kusisi ukuthi usisi udinga ukuthi simsize ngani. Yebo sisi, unjani? Saphila njani? Yebo. Igama ngicela ukuyibiza ngo-Anonymous Okay. ngoba ngizama ukuvikela isithunzi sami. Okay. Iy'ngane ebengifunda nazo angithandi zingibone njengomuntu yabo. Okay. Yeah. Ngibhalele Ungiyazisola ngesimo sokuthi bengicela ukuthi ningisize ngilande iy'mpahla zami e-Rest. Iy'mpahla zakho kanjani? Wayishiya khona noma? Ngayishiya khona sengibuyile. Okay. Yebo, e-Rest ngagcina ngo-October. Okay. October wanini, last year? Yebo, ngagcina ngo-October wa-last year. Okay. Phakathi nenyanga nje. So uma ngihamba ngithi ngiyolanda iy'mpahla e-Rest bangitshena ukuthi kumele ngikhokhele lezi ezinye iy'nyanga. Ngibe kade ngingasekho khona. Okay. Bukhokha malini? Bengikhokha u-1,400. So kusho ukuthi bukhona ukweleta o-1,400 abawu-4 angaphosisi 4 noma 3? Bawu-4. Bawu-4. Okay. So kusho ukuthi ukweleta 5,600 angaphosisi. Okay. Ungaqhubeka-ke sisi. Yeah. So bengicela ukuthi ningisize ngilande iy'mpahla zami ngoba bese ngaqala ngokuthumela ukuthi ngicela ukuthi bangilandele iy'mpahla zami. Babajikisa bathi bacela ukuthi ngiy'fikele mina. Ngazama ukutotoba ngaya khona, uma ngifika bangitshela ukuthi ngeke baze bakwazi ukunikeza iy'mpahla zami ngingakayikhokhi imali ekumele ngiyikhokhe. Iy'mpahla ewayishiya phakathi mhlambe uma ungase usibekele ukuthi iy'mpahla ey'kanjani? Ngashiya ifriji, i-microwave, iy'ngubo zokulala, iy'ngubo zokugqoka ney'cathulo. So njengoba ngila angazi noma izinto zami zisaphelele yini ngoba bengingahlali ngedwa. Khona umuntu ebengihlala naye, u-roommate ebengihlala naye. And u-roommate ebengihlala naye ubenakho ukuy'thatha izinto zami. So angazi noma izinto zami zisaphelele. Oh, benishera i-room. Yebo. Hawu. Sisi, amaphilisi amangaka yini kodwa udliwa yini? Umuntu. Into engibuyise e-Rest ikona ukugula lokhu njengoba kade sengichazile. Okay. Sengike ngahamba amaklinikhi, odokotela, kepha bathola ukuthi inkinga ikuphi. Bake bachaza ukuthi inkinga isesimini, kodwa nabo abazi ukuthi inkinga ikuphi. Bangilibele benginikeza amaphilisi basazama ukuthola ukuthi inkinga ikuphi, kepha abatholi. Okay. Kodwa abangani bakho bake bafika mhlawumbe bazokubheka? Abangani bami abakaze bafike. Labo obuhlala nabo noma obufunda nabo? Abantu ebengizwana nabo, bengahlali nabo, kodwa nje bengizwana nabo. Selokhu nje ngagula, angisabatholi ngisho ey'nkundleni zokuxhumana ngoba ngathi uma ngibheka sebengibhlokhile bonke. Mhlawumbe ungase usichazele nje kabanzi, bekwabantu abakanjani nje? Angifuni ukuqamba amanga, abantu abangekho right. Okay. Bebengekho right ngampela ngoba besihamba nabo, sihamba ubumnandi. Besihamba ubumnandi, besifika emaklabhini sithengelwe izinto zokuphuza, siy'thengelwe ubaba abanemali.
So iyona into engicabanga ukuthi engigulisile leyo ngoba nje imali kanti uma mhlambe kwenzeka lokho okwenzekalayo beningayivikeli esingayivikeli. Kwesinye isikhathi ubuyiphuza into uvuke ngakusasa ungasakhumbuli ukuthi kwenzakaleni. So ingakho ngithi besingayivikeli. So ugcine nini khona mhlawumbe ukuxhumana nabo laba bakhona lapha eRes? Kade ngagcina ukuxhumana nabo ngoba ngathi sengibheka akasekho nje sengimthole. Okay. Asekho. So thina ubufuna sikusize ngokuthi Ningandisa iy'mpahla zami eRes lezi abangafuni ngazo. siyolanda iy'mpahla zakho. Yeah. Okay. Singakwazi ukuhamba nawe noma mhlambe kumele sithole umuntu ozaziyo iy'mpahla zakho and futhi uzofike lapha ayikhombe ukuthi 1 2 3 noma mhlambe singahamba noma mhlambe usisi wakho noma mhlambe uma wakho. Ngicabanga ukuthi ngingahamba nosisi wami njengoba ningibona nje ngilele la embhedeni noma nginawo amandla. So ngicabanga ukuthi bekungakuhle ukuthi ngihambe nosisi wami ngoba uyazazi izinto zami. Kodwa sisi wami uyabona ukuthi abangani kahle kahle empilweni abantu abangekho right. Yebo. Ngiyayisola kakhulu nje ngabangani engabakhetha ngoba ngiyabe angikho lapha engubeni. Sengiyagula manje abasekho. Ngisabathula iy'nhlobo akukho noyedwa ofika yazi ungibheka ukuthi kwenzakaleni. Noke wangi-check-a nje ukuthi impilo yami injani akekho. And mhlawumbe ungathiwa ukuthi kubona manje usuyinhlekisa. Uyakwazi lokho? Yebo. Eke sikusho ukuthi komele sizameni ukuhlela usuku lokuthi siyeni khona lapha ya eRes siyofuna iy'mpahla zakho. Mhlambe the time uba lokhu njela inothisi yokuthi mhlawumbe uzohamba wabafonela noma mhlambe khona indawo la inobufakazi mhlawumbe ongahle kuphatheka ukuthi wabasendela i-message noma mhlawumbe wababhalela incwadi wenza kanjani? Ngababhalela incwadi ngenkathi sengihamba ngoba ngabe uyasengigula nje njengoba ngisho ukuthi ngasengigula. So ngangiwumuntu oya eklinikhi. Ngase ngibambeka-ke ngase ngadlulisela imiyalezo ngababhalela ngisho ukuthi angikakaze ubuye eRes ngesimo sokuthi ngiyagula. Okay. Hayi siyenza sizoke sizameke ukuthi sike siyobonisana nabo khona sibeze ukuthi bathini. Kodwa angeke ngikuphe amathemba amangakanani kodwa-ke ngizoke ngizame ukuthi ngike siyovela khona ke siyobeza ukuthi babona bathini. Angithi uthi benihlala endlini eyodwa bekuyimibhede ewu-2 noma mhlawumbe bekhona neminye. Bekukhona imibhede emibili sihlala sibabili endlini. Okay, erumini. Yebo. Okay. Futhi obvious izinto zakho uma zingekho u-roommate wakho uyazazi ukuthi kuphi. Uma kuwukuthi usakhona ngoba nje sekuwunyaka omusha angimazi noma ubuyelile esikoleni. Ingakho nje bengifisa ukuy'thola iy'mpahla zami. Okay. Ngoba kwayena u-roommate lo bengihlala naye angimazi ukuthi uhlalaphi, angimazi nokuthi uqhamukaphi. Vele yena bekuwumuntu ebesingazwani mina naye. So akukho okuningi engikwazi ngayo. Hayi, kuyezwakala sisi.
Bengisacela ukuthi-ke ngizame-ke nami ukubona ukuthi ngizofika kuphi nendawo. So bese sesibuya-ke sesikuphi i-feedback. Alright, siyabonga sisi. Ngiyabonga kakhulu. Yeah.